Hey bafo, ingane yakwabani encanyiwe yiyo. Ngishaya ngidonga. Ngizwa ngaphakathi, anikwazi ukuthula nomndeni senalo umuntu onjalo egcekeni. Anikwazi ukuthula kukhona insizwe egcekeni esemathandweni iseyingozi, izonilimaza. Izonilimaza ke ukuthi nje usuku asazi uma lumanje noma lokude kodwa khona usuku selukhona izonilimaza. Angiphathi ke mayesithe yabona lo mntwana uzwa mina ngedwa yabona nje akashele ngisho ukweshela uzwa mina ngedwa. Leyo ndoda ke leyo izofika igaca amabhomu ngelinye ilanga. Ayidayiselwa ngisho upetrol ngesigubhu egalaji. Ingozi leyo ndoda leyo. Ayisanikezwe ngisho umese ngisho ukuhlinzwa igcina ukubamba isikhumba namanqina ngoba le ndoda kunento ke sizoyenza ke enzima kakhulu ezoshaqisa abantu bamaphepha intatheli nakho konke. Anikwazi ukuthula egcekeni sekukhona isizwe esemathandweni sukumani nomndeni nikwazi lento niyigweme. Uthanjiswe ngani inhliziyo yendoda istrong kangaka. Uthanjiswe ngani kwenziwe yini yena esethi nje uyahlanya ngomasibanibani usemathandweni naka ama gift baby neyimbali uyazalwa namhlanje baby happy birthday. Hey lo muntu useyingozi kini ngiyanitshela nina ngithatha lento niyibuke iseyinhle ayizukuphetha kahle le nto. Ungene kanjani emathandweni kune corruption enziwe zamani ukuthi lo muntu lo uyingozi nje kuthiwa unesibhamu uyiphoyisa akaphucwe hamba no report nje kuhulumeni sibambele kwamanje. Sihleli libhojozi ngaye asethembe lutho. Nisho nje kuseye kuhle. Akufanele indoda kujise emathandweni ngoba nezinqumo zawo zebheda nje ke. Seyihambisana nje nalo luthando lwakhe futhi akasaqishile ke nani njengomndeni useqishe nabangane kulo yamzi. Zamani ni anikwazi ukuthula lutho umfowenu ungene kanjani